oziphakamisayo onomoya onjani bazalwane obekezelayo ugcono kunjani kunoziphakamisayo onomoya onjani obekezelayo ugcono kunonjani kunoziphakamisayo. lento yokubekezela i-requirement yomzalwane. Izinto ezizosigcina bazalwane size siyofika ezulwini uNkulunkulu athi mesibuka athi well done my son, angeke sikwazi ukuyihamba le ndlela singenakho ukubekezela. Le ndlela nje lesihamba idinga abantu ababekezelayo ukuze uzothi noma uthukwa, kodwa uma ngabe uthukwa ayikho enye into, uma ngabe ungaphindiselanga mina ngumuntu onjani bazalwane obekezelayo. Ngoba kushongo ukuthi uma ngabe senikholwa ngeke nilingwe futhi ngeke nithukwe, nizolingwa nizothukwa. Yingakho kuyi-requirement ukuthi uma ngabe senikwenzile konke anokwazi kodwa ukubekezela. Asiye noMshumayeli 10 verse 4. Verse number 4. Uma umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Come on. Ngokuba ukubekezela kuvimba izono ezinkulu. Iphinde futhi lento. Uma umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Ngokuba ukubekezela kuvimba izono ezinkulu. Yini evimba izono ezinkulu? Ukubekezela. Umthandazo wakho, ukholwa kwakho, kunento eyi-requirement ekufanele ube nayo ukuze kuzovimbeka izono ezinkulu. And leyo nto ile uNkulunkulu ayifunayo namhlanje yini bazalwane? Ukubekezela. Akakazi umuntu wabekezela kumnandi, kodwa umuntu ubekezela kunzima. Uma ngabe kuthiwa nje uyabekezela okwazi ukuthi kunzima-ke lapha. Kunabantu esike sibabone betabalasa bese kuthiwa ayikha uyakwazi ukubekezela usibanibani. Yingobani? Into eyenza umuntu akwazi ukuthi aqhubeke la ekholweni, ngoba uzophuzuka, uzofitha umzalwane, uzokhulunywa kabi, kodwa ngoba phela wena ukwazi nje ukubekezela bese uyaphambuka endleleni. Into ekwazi ukuvala izono nevimba izono ezinkulu iyodwa bazalwane, ukubekezela. Mekunento ekufanele uyikhulekele namhlanje iyodwa, akusona izinto eziningi, khulekela ukubekezela. Ukuzwe ngisho emakhaya uthi uyamnqoma ukuthi hey saze sakhula kahle, ma wenza kanjani, yini le wayenza ngayo baba, akutshela athi mntanami ngabekezela. Ngoba iyona yodwa into ekwazi ukuvimba izono ezinkulu, ubekezela. Alikho ikholwa elokwazi ukuhamba indlela lize liyofika la elibekelwe khona lingenakho kodwa ukubekezela. Wena kancane nje usuvelelwe izinto, usuyaduba uyahamba, uzosuka ngisho endleleni obekwe kuyona, uzongafiki ngisho emgomeni ngoba uhlulwa into eyodwa nje, ukubekezela. Baningi abantu obonayo ukuthi lo ngaba kazange aphumelele ukuba kabekezelanga. Ngisho uJesu ngaba kafikanga esiphambalweni ukuba kabekezelanga. Therefore lento i-requirement, ngoba uma ngabe sikholwa sishintsha sisenzisa okwakhe. Therefore lezinto abanazo nathi siyadinga ukuthi sibe nazo. Lezinto ezamehlela nathi izosehlela, kodwa into ezosiphuma siye phambili ukubekezela. Awuyibuze namhlanje ukuthi unakho yini ukubekezela. Uyibuze nje wena namhlanje ubone izinto odlulile kuzona bese uyayibuza ukuthi yinto nayo yini ukubekezela noma yini oyenzayo.
azakutshela umunye athi nginenhliziyo encane kabi mina